We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Izinyembezi zami akaze ziwele phansi mhla umamezala engishaya ngesichitho ngoba ikhona intombi ayithandela umfana wakhe. Ngiyabingelela kuwe sisi nakumphakathi wala ekhaya. Ngajola nalo guy ngo-2016 akangasho ukuthi unomuntu ngaze ngazibambela mina. Ngithi ngicela siyeke wathi umfana cha ngeke vele ayisekho right i-relationship yakhe nalo girl. Okay-ke bahlukane sathandana kwamnandi kodwa umama wakhona laphana engangifuni kuyinto nje engingayinaki. Saqhubeka-ke isikhathi kwathi ngo-2018 ngaba pregnant ngateta ngo-2019 lokhu si-happy nje nomfana. Kuthi ngo-2020 ingane yayisina 1 year 3 months ziqale inkinga kumfana sometimes akwatele into engekho angibluthike. Ngize ngigibele ngiye kuye mangifika ngimbuze ukuthi kwenze njani kuba ima eba right. Ngiqale ngibe nestress manje sekuyashintsha nje okuningi. Kanti-ke umamezala wami akangifuni useze wayikhuluma lento kumfana ukuthi wayengisuka ngane ngizele ingane yangaphandle walahla intombazane engenayo neyodwa ingane. Futhi le ntombazane ibisiza uma ithola benganakudla kuloya muzi. Futhi le ntombazane yajola nomfana engasebenzi manje ngoba esesebenza usegijimisana nami. Konke lokho-ke ngokuzwa ngo-anti osebenza khona. Angitshele nokuthi ibikhona-ke intombazane. Vele mina ngihlala kude bakithi ku-150 ukuya khona. Ngimbuze-ke umfana ayiphike yonke lento athi nje akukho ntombazane eke yafika la. Ngakusasa-ke umfana aye emsebenzini mebuya ageze ahambe ethi uyabuya manje aze abuye ngo-11 ebusuku sesilele. Anokhe-ke umfana ngingamuzwa ngizwe ivoice ethethayo ngathi ngiyaphupha. Mangiphaphama hawu uyena usemnyango ngizwe esethi wena nja ukhiyeleni endlini yami ngabe uyakini. Yo nginyanye ngivule athi engena nje angishaye umfana. Kuze lo mama avele athathe ingane ahambe aqhubeke lo angishaye aze adele. Silale-ke ekuseni avuke axolise nami ngivuke ngigeze ingane yami ngizihambele. Elokho exolisa-ke efonini asho khona ukuthi akazi kwenzakalani ngaye nami ngigcina ngimxolela-ke. Ebese ethi ucela ngibuye afake imali-ke mangifika akakabuyi emsebenzini. Athi lo mama hawu ubuyile yazi bengithi ngeke usabuya. Ngithule nje makufika umfana kube right nje ngihlale u3 days ku right ngize ngihambe-ke ngiye ekhaya. Akuzange kwaphela neviki ngabona ngemessage ethi ngicela ukhiphe konke okwami efonini yakho uhlukane nami. Hayibo ngizitshele ukuthi uyadlala. Angale umfana ngimncenge ale nje athi nje angimyeke ngiphume kuye. Athi ucela ngenze iplani ngizolanda impahla zami ngithi akazishise. Lo anti-ke bese nginayo inamba yakhe angitsheleke ukuthi awu isibuyile leyo ntombazane. Ngamukela-ke nami ukuthi nje cha akasekho empilweni yami. Imali-ke yengane shem ubeyifaka bandla kahle nje futhi kodwa engiblockile ku-Facebook naku-WhatsApp. Kuthi January kulonyaka ngibone esengi-unblockile ku-Facebook. Ku-WhatsApp angazi-ke vele ngoba inamba yakhe bese nginganayo kuma-calls ngamblocker. Ngithole nje ngingasho lutho mind you ebengangibuzi ngisho impilo enganeni engaceli ngisho isithombe. Ngizithulele-ke nami kuthi ngelinye ilanga afone ngo-private number athi ucela ukukhuluma nengane. Ngithuke ngithi iminyaka engaka ungazi ngisho isithombe sayo namhlanje sekwenze njani. Athi akulutho mfethu nginike-ke ingane ifoni akhulume nayo aqede avalelise. Kusukela lapho-ke esehlale efona njalo ngama-private number akhulume nengane.
Ebese ethi ucela ngimi-unblock-e ngithi mina yindaba athi kuningi afisa sikhulume ngakho. Ngibuze ukuthi yini leyo. Athi kuningi kakhulu ucela senze indlela yokuthi sihlangane. Ngithi eyi angazi ngisazocabanga. Ebese ethi ucela ngimsendele isithombe sengane ngimsendele-ke vele angithi ubeyondla noma-ke wayigcina inamazinyo awu-4 manje isikhulile ingaphezu kuka-5 years. Ajabhe-ke ukuthi isikhule kangaka ingane yakhe engayazi athi ucela ukuyibona. Ngithi akeze ekhaya athi cha angiyilethe mina. Ngithi lutho angeke-ke ngikwenze lokho amukele-ke engikushoyo. Ahlale afona-ke. Kuthe kule nyanga ephelile wafona wathi ucela sikhulume hhayi efonini. Ngathi akeze athi-ke angeke akwazi ngcono sihlangane etawuni langasekhaya kuze ezokhona ukubuyela emumva. Nangempela-ke sihlangane aqale ethi uyaxolisa ngobuhlungu angizwisa bona akazi wayengenwe yini. Ngithi ayikahle-ke uqalile iyonanto ongibizele yona la. Athi yebo ubefuna ukuxolisa nje kuphela ngibuze ukuthi usuxolisa nje uphi untombazane. Athi sebanezinyanga ezingaphezu kwa-6 behlukana. Ngithi awu kwakubi-ke lokho manje isidingo sokuxolisa usibona manje ngoba isikwalile intombi yakho. Athi cha akunjalo nguye oyalile ngoba bamenze isilima nomama wakhe bamundlisa ingane angayazi. Umama wakhe elokhu ethi ingane eyala ekhaya impela ifana nobaba wakhe. Athi phela mina angimazi ubabami vele akulula ngiyiphike ingane makuthiwa ifana nobabami. Hayi ngithuke-ke ngithi eyi angizingeni lezo. Athi ufuna ngazi sonke isitori ebese ngiyambuza-ke ukuthi esani isitori ngoba phela wena wangilahla ngingenze lutho. Ngoba ngangingasizi ngalutho kini nginengane ngaphandle. Namanje-ke isasekhona leyo ngane. Athi yena akazange akusho lokho. Asho-ke ukuthi umama wakhe wamganga nale ntombazane kuze angilahle. Ngimbuze ukuthi pho wathola kanjani ukuthi ingane akusiyo eyakho. Athi kwafika ubaba wayo wangempela kwaba nengxabano nje impela. Kodwa abazange behlukane ngaso leso sikhathi akazange akholwe ukuthi ingane akusiyo eyakhe. Baqhubeka bathandana emva kwengxabano. Kwaze kwaba ukuthi umfana lo ofikile wathi ingane eyakhe acele ukwenza i-DNA nengane. Bathola lapho-ke ukuthi ngempela ingane eyakhe lo mfana ubengakhulumi amanga. Athi-ke baqhubeka bathandana nale ntombazane yize kunjalo kodwa ingane isihambile yaya kubo kababa wayo wangempela. Athi-ke kodwa ilokhu imudla lento yokuhlala nale ntombazane esemgilile kanje, kodwa umama wakhe elokhu eyimbambatha nje le ndaba. Athi-ke umfana ngagcina ngiyikhuluma emsebenzini lento namajida. Uthi oyedwa wavele wathi udlisiwe wena nomama wakho unesandla ngeke ambambathe into ebuhlungu kanjena. Uthi-ke ngimphikele umama wami ngishayise ngifike endlini ngihlale usuku ngithi ngiyayiziba le ntombazane kungavumi. Ngihlezi nje ngicabanga yona ngiyikhumbula. Sometimes ngikhumbula nengane yami esho ingane yethu. Kodwa mangithi ngifuna ukuyifonela ngivele nginyanye yonke into nginxaphe ngiyeke. Yo ngavele ngakhala angiphula umoya lawo magama. Athi-ke umfana ngaze nganikwa omunye umama isiwasho nakhona sengibona ukuthi impilo yami imile ayikho into engiyifunayo ngaphandle kwalosisi. Uthi waqhuma-ke waphalaza ngaleso siwasho kwathi after 2 days wezwa esemnyanya lo sisi engasafune lutho lwakhe. Wagcina esemtshela-ke ukuthi ucela bahlukane. Walwa umama wakhe wathi nje umfana cha angisayifuni le ntombazane ibingidlisile. Ayitshele-ke nayo leyo ntombazane ukuthi wena ubungidlisile ivele ivume intombazane. Ibese iyasho-ke ukuthi umama wakho wathi asikudlise sifake nomama wengane yakho isichitho ngoba umama ubethanda yena kanti nayo intombazane ibimthanda umfana.
Uthi umfana wavele waphuma semthama yocinga umqhasho wawuthola wathutha into zakhe wahamba. Ukhuluma nje akasahlali kubo. Manje-ke usethi ucela uxolo kimi ufuna sibuyelane. Angazi ngenze njani mina ngoba phela lo muntu wangilahla kabuhlungu wabukisa ngami ezweni ngingamonanga lutho. Angifuni ukuqamba amanga yena bandla ingane yakhe uyayithanda. Ngicela imibono ithiwani into enje. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho. It's for free.